Yewe madoda. Kahle kahle kungani siqhatha nezitha? Kungani sihlanganyela nezitha? Nina ngahlahle nifuna ukutshenwa yonke into. Anazi ukuthi emva kwesigameke senzeke eMabhida kufuna ngabe kahle kahle into ezokusenza ukuthi sisheshe siphole njengabalandeli beBhakaniya njengamafans eBhakaniya ukuthi ontaba kayikhonjwa bengangeni kwi-top 8. Nina nenzani manisuka nifuna ukushaya iSuperSport? Nishaya iSuperSport nina wena Nkotha ushaya igoli yini ungamjika ngalo umuntu uvele wenza show ukuthi ufuna lingene lokhipha phakathi kwemlenze wedefender leyo ungena na goalkeeper. Wena Mboka sewugoalkeeper manje sewukhona ukudive ukuthi abantu bevimba wena sewuvimba ibhola uzolala phansi ngoba ufuna iSuperSport ingangeni. Angini manje obanishaya iSuperSport nikhuphula amathuba okuthi labantu bengene kwi-top 8. Thina siyawanciphisa ngapha sikhulekela ukuthi ninandliwe nenzani nina niyawina. Anisicabangeli kahle kahle shuthi thina masijabulile nina anifuni ukusibona sijabulile. Angithi uposition 2 sik2 siyawina siyadliwa kwenzakalani sik2. iSuperSport angithi kufuna iphakame ukuze iye lapha kwi-top 8. Labo nto abakayikhondwa isefo sibe sincane sokuthi bengene kwi-top 8. Wena Dladla into ayakha ngiyikhuluma nje yakho naDladla. Ayazi nje yakho ngizoyithini. Wena uyafika usesemncane sewufuna ukuba neclean sheet wena ufika nje. Bese so understand nokuba ngene 4 okungenani kuwe. Useyingane uyafika siya understand. Mina nje eyeni futhi awuthi ngiyikhuluma futhi ayi